Lapho uMwelase uyehla kancane kancane akasanyakazi. uSibani amfica azabalaze naye baze bawuphumela phezulu. UNdlunkulu waseDesayi washona ngenxa yami, lo ozala le ngane ebungazwa namhlanje. Hayi, uSibani akhipha amehlo angayikholwa-ke le. Ebese eyayiqala indaba uMwelase amlandise kwenzekela kanjani. Uma egxuma ibhokisi leli aliphethe liwe ngephutha lifike licindezela izinto angazazi laphana, sisho ngeshodi isikebhe esibheke phambili, aze ayothi shi odongweni. Begxuma abantu, hhe sicishe baqede isikebhe. Ikubona inkosi lokhu isukume. Bagijime nonogada baye khona bafike bembambe bamhudule ahambe ugoqa phambi kwenkosi uNkabanhle. Athi, ngiyaxolisa Nkosi, bengingenhloso, bengifisa ukukubona nje kuphela. uNkabanhle athi, ubudedengu lento oyenzile mfana, ucishe walimaza abantu. Ake nihambe naye usazochaza. Wonke umuntu ubuka yena. Unogada amphucele libhokisana aliphethe alivule. Kuphuma unodolo omdala ongcolile awujikijele phansi. Bamxukula uSibani bahambe naye. Ingane yenkosi ilana naye esixukwini, iwubone lo nodoli. Iye kuwo iyowuthatha, iwubuke eside isikhathi, ivele yehlelwe inyembezi. Ikhumbule uma wayo eyithungela wona esencane, ikhumbule futhi nalabaya emkhunjini uqathaka ngaleya nkathi bewucasha. Kumangale wonke-ke umuntu manje. Inkosi imemeza, mbuyiseni lo weze la. Abuze uthathaphi lona uduli, akhombe uMwelase. uMwelase-ke asondezwe phambili. Kuvela ukuthi hhayi, uMwelase lo owayesebenza la ekhaya. Imangala inkosi ukuthi hawu, usaphila lo muntu? Emva kwesikhathi esingaka nangendlela ayelimele ngayo ngangithi ufile. Axolise uMwelase, achaze udaba lakhe bese ethi usekulungele ukujezela icala lakhe. Imtshele inkosi ukuthi akusona isibhamu owawusiphethe sadubula uNdlunkulu uMwelase, ngakho awunacala. Kodwa yithi njengobukhosi okumele sixolise. Emva kokuzinikela kwakho neqhaza olidlalile, kwakumele siliphakamele udaba lwakho. Sekuyisikhathi ukuthi ingane yenkosi imemezele owinile ngesipho esithandile. Umuntu owinile uSibani. Bajabule abantu, abanye bajabe, hey kubungazwe kube njeya. Inkosi yase iletha-ke isipho esithembisile. Kwaqhamuka unyanyavu lomkhumbi omkhulu, uhlotshisiwe ngegolide, kwathiwa, nawu umklomelo wakho Sibani. Hamba kuye ekhaya mfana uyojabula nomndeni. Kodwa uSibani wasinqaba lesi sipho wathi ebengezele sona, okwakhe sekufezekile. Kwathiwa asikwazi ukubuyela emumva, akwenzayo kutshengisa ukungabaza amandla enkosi. uSibani abuke ngakuMwelase, uMwelase avume ngekhanda. Bese aphenduka kuSibani abuka abantu afike nabo, wayesethi, Nkosi, ngiyabonga futhi ngiyayithoba phambi kwakho. uMwelase behleli engixoxela ngemisebenzi yakho emihle nokubeka abantu bakho phambili ngayo yonke inkathi. Uyisibonelo esihle kimi. Ngakho-ke
Bengicela unike bonke labantu abaphambi kwakho ngokulinganayo izipho ezanele inani lalo mkhumbi. Wonke umuntu wamangala kwangakholakala. Inkosi yajabula futhi kwayimangaza lokhu. Abantu bezindawo ezahlukahlukene bathola ukudla, abanye bathola igolide, abanye bathola imbewu, imfuyo, zindwangu zohlobo ohlukene, kwajabula wonke umuntu. Abanye abakwazanga ukulahla imithwalo emidala, ngakho balahlekelwa okukhona ngokungekho. USibani walethela uLethu isipho esiyibhengela lasesandleni, kodwa akaze limenele. Wabona uMakaLethu washaya komuntu obheke le onganake sidalo. Kusukela lapho uSibani wabuyela emndenini wakhe. Umcebo awuthola wakwazi ukunika umndeni wakhe nalaba aphila nabo impilo engcono. Olamide wathola esinye isikebhe esingconywana kodwa akayekanga ukusifuqa phezulu. UMolase wayekhethela ukubuyela emafamini waqhubeka nokuyixoxela iy'tori zakhe khona nokwakha ithemba kwentsha yakhona. Igama lenkosi uNkabandle nezenzo zikaSibani zanda zasabalala izwe lonkana. Wayiqeda lapho kuNdlunkulu Lethu incwadi ebeyifundela ingane yakhe. Inkosi uSibani imi ngaphandle ibuka onqenqemeni lolwandle, la sekukhona isithombe setshe sikaMwelase osewashona.